Balingani, Mapungu naMatshitshi, sanibonani. uSpooky N isiZulu lona okhulumayo. Namhlanje sizodingida sicubungule sichaze umbhalobuciko obizwa ngokuthiwa Izinyembezi Zothando. Sizobhekisisa indaba ethi noma nini. Balingani bami nani bafundi, sizocubungula isakhiwo sale ndatshana. Naso sinokuthathu, sinesethulo, umzimba nesiphetho. Ake siboneke. Uma sixoxa ngesethulo, sibuka umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Sibuke isizinda, sibuke isisusa sodweshu. Umlingiswa omkhulu kule ndatshana, uMashando, ubhekene nenkinga yephupho. Useze waliphupha kathathu, limenza angancibiliki. Akancibilikile nje ngoba engazi ukuthi limbikelani. Isisusa sodweshu. Lokhu ngolimi lwasemzini siye sithi i-cause of the conflict for the main character. Siyini-ke isisusa sodweshu ngokwale ndatshana? Kufika u-April Face. Lo muntu wesifazane uthathwa njengomuntu ongaphilile kahle ekhanda. Utshela umsebenzi wakwaMashando ukuthi unemfihlo mayelana nendodakazi kaMashando. Anele wakuzwa lokho uMashando, wacishe wephula inkomishi yetiye. Kuyamethusa ngoba la endele khona kwaSithole kwaziwa ukuthi akanayo ingane. Siyini-ke isizinda, okuyingxenye yesithathu yesethulo. Isizinda ngolimi lwasemzini i-milieu. It touches on the place, the time, and the relationship amongst the characters, the mood and their raw emotions. Le ndaba yenzeka kuyiphi indawo? Yenzeka kusithabathaba somuzi kwaSithole. Yenzeka ngasiphi isikhathi? Yenzeka ngesikhathi samanje. Kunabakhokheli. Kusho ukuthi sekunamasonto, into yayingekho ekuqaleni. Kuno-forums, kunamatiye, kunezinkomishi. Izinja zamanje zethiwa amagama esiLungu. KunawoMaster kanye nawoSnowy. Ake siboneke isimo senhlalo, lokho esithi the relationship amongst the characters, their raw emotions and their mood. Isimo senhlalo sihle. Sibona uMashando uyadidizela, uzibambele yena mathupha izimbiza zakwakhe. Kwazise uSithole uyabuya namhlanje. Ubuya eCape Town kanti nezingane ziyeza, okuyizingane zikaSithole. Okuchaza ukuthi umfana kaSithole olindiwe, uMphiwa, kanye nonkosikazi wakhe uDelisiwe ney'ngane zabo ezimbili. Balingani bami nani bafundi, ngiyathemba kuyacaca ukuthi uma ngabe sikhuluma ngesethulo, sikhuluma ngendaba ekuqaleni kwayo. Njengoba manje sedlula sizokhuluma ngomzimba, kucacisa ukuthi sizokhuluma ngendaba maphakathi nayo. Lokhu ngesiNgisi kuthiwa, this is the body of the story. Nalapha futhi sithola okuthathu,
sithola ukubhebhetheka kodweshu, lokhu esithi yi-rising conflict, sithole isixakaxaka, lokhu esikubiza nge-pandemonium, ngoba izinkinga ziqhamuka nxazonke, zingasaqhamukeli kuphela umlingiswa omkhulu, kodwa ziqhamukele nabanye abalingiswa. Ingxenye yokugcina yomzimba, uvuthondaba. This is the climax, where indaba isesiqongweni, lapho sithi khona kuxazululeka inkinga umlingiswa osemqoka abhekene nayo. Ake sibheke ingxenye yesibili yesakhiwo, ibizwa ngokuthiwa umzimba. Ukubhebhetheka kodweshu kubizwa ngokuthiwa phecelezi yi-rising conflict. Sibona umyeni kaMashandu uSithole emangele ukuthi yini yona ethusa unkosikazi wakhe ngemuva kokuzwa ukuthi ubezokwenzani u-April Face. Ake nje ngixoxe indaba. Uzithela ngetiye uMashandu, sithe loko isisusa sodweshu, siyasukuma ekamelweni, ufike uyathandaza, uSithole ungena ngenkathi ethi, Nkosi yami. Kumangaze uSithole ukuthi kungani ethuke ngalolu hlobo, uthuswa yini ngoba kuyaziwa ukuthi u-April Face uhlanya lwendawo. Ugqamisa ukuthi ukumangala kukaSithole kuyawukhathaza umoya kaMashandu. Sizwa uMashandu esezikhuza esethi, qaphela Mashandu. Umbhali uphinde asebenzise nesu lokujeqeza emuva, lokhu esiye sithi ngesiNgisi phecelezi yi-flashback, lapho ukaMashandu ekhumbula eseyingane encane, ekhulelwa, eya esibhedlela, ethola ingane yentombazana eyayinomkhango phezu kweso layo langasokunxele. Uyakhumbula ecabanga ukuthi akazukwazi ukuyigcina le ngane, abazali bakhe bangambulala ngezandla. Uyamkhumbula nonesi owayibona le ngane, waze waphawula unesi wathi le ngane uyoyibona noma nini ngenxa yomkhango lo omhlophe ophezu kweso layo langasokunxele. Isixakaxaka yingenkathi izinkinga ziqhamuka nxazonke, zingasaqondananga nomlingiswa osemqoka kuphela, kodwa nabanye abalingiswa bavezwe benezinkinga nabo. Yingakho ngesiNgisi siye sithi, this is a pandemonium or anarchy, because it affects or problems affect everyone. Kuyamkhathaza uSithole ukuphithizela kukaMphiwa oyindodana yakhe, ofika manje nje entambama ney'ngane zakhe kanye nonkosikazi wakhe uDelisiwe. Uya le uMphiwa, noDelisiwe uqobo lwakhe, uyabona ukuthi uMphiwa useqonyiwe, yingakho nje engenaso isinqe, futhi uyasola uyazi ukuthi uqonywe esibhedlela kwaKhangela. U-April Face unikela kwamkhokheli, uyamxoxela ngemfihlo kaMashandu. U-April Face uthi uphethe imfihlo yeRosali, ekutheni uMashandu unengane engumhlengikazi esibhedlela kwaKhangela. Into eyenza ukuba azi mayelana nale mfihlo yingoba uyena owambelethisa. Umtshela ukuthi ingane inomkhango phezu kweso langakwesokunxele.
uMashandu wayilahla le ngane ePietermaritzburg. Sibona umama wesonto, umkhokheli, ethandabuza, ezibuza ukuthi wazi ngani u-April Face ukuthi uMashandu wasePietermaritzburg. Ingabe uyahlanya okwangempela? Umbhali athi kwaheleza umoya esiswini somkhokheli, kwaphela nabekade ekudlile, adunyelwe yikhanda ukamkhokheli, akazi ukuthi uzokwenzenjani. Sibona uSizani okunguyena umsebenzi wasekhishini kwaMashandu. Simbona ecabanga, ekhumbula, ngoba umbhali usebenzisa igama elithi ekhumbula. Lokho kucacisa ukuthi umbhali usebenzisa isu elibizwa ngokuthiwa ukujeqeza emuva. Ukhumbula ninge, ukhumbula ukuthi u-April Face wake washo ukuthi ubekade engusigaxa mabhande kanesi futhi uyamazi uMashandu. Lokho kumenza ukuba ahlanganise nalokho kwenzeke namhlanje, abone ukuthi uMashandu namhlanje wephula inkomishi nje ngoba ethukile, kanti nangenkathi u-April Face esho ukuthi uyamazi uMashandu, uMashandu wethuka. Umbhali uphinde asebenzise isu lokujeqeza emuva ngenkathi esivezela uMashandu ecabanga ngengane yakhe ayilahlayo. Yabonakala ukuthi uMashandu udliwa isazela, uMashandu unomzwangedwa. Uyakhumbula ukuthi le ngane wayibhalisa ngegama okungelona. Uyabona ukuthi kufanele ahambe aphindele ePietermaritzburg, ahambe ayoyicinga le ngane. Uye wakhumbula futhi namazwi omhlengikazi owathi ingane yakho inomkhango wayo wodwa, uyoyibona ngawo noma nini. UDelisiwe uyehluleka ukulala, uyazibuza ukuthi wenzani uMphiwa ebukisa ngaye. Kuzwakala imoto iduma esangweni, lumshaya uvalo uDelisiwe. Amaphoyisa ayakhulekela esangweni ayamemeza. Umamezala kaDelisiwe, uMashandu, useyamazisa ukuthi akuphuthunywe kwazise uMphiwa ulimele esibhedlela eClaywood. Bayaphambana onesi nodokotela esibhedlela. uMphiwa ulimele kodwa uzokwelulama. Uvuthondaba, uMashandu uyayithola ingane yakhe, yephuke imilenze yomibili, uyigonile uyakhala, uthi hawu umntanami Nkosi yami. Isiphetho, uvuthondaba ingenkathi inkinga yomlingiswa osemqoka ixazululeka. uMashandu uyayithola ingane yakhe. Uphola Vuthondaba, umangele uDelisiwe. Uyambona umamezala wakhe egone intombazana ebikade inoMphiwa, intombazana efuna ukuthi umuzi wakhe uphuke phakathi. Angayigona kanjani intombazana eyinkinga emendweni wakhe? INgwijikhwebu besingacabanganga ukuthi intombazana ebikade ithandana noMphiwa yindodakazi kaMashandu ayilahlayo, lena enomkhango omhlophe. Ayagcwaliseka amazwi kanesi ayethi le ngane uyoyibona noma nini,
Balingani bami nani bafundi, salani kahle.